Ngiyathokoza kubaphathi bohlelo umntwana waseBindini nomhlonishwa ungqongqoshe uKhawula. Ngifisa ukukhuleka kwisilo samabandla, silo esikhulu uNdlunkulu ukaGwabini, oNdlunkulu abazala isilo, oNdlunkulu besilo esibusayo, abatwana baseNdlunkulu, uhlalo wendlu yamakhosi esifundeni saKwaZulu-Natal, inkosi uShinga, isekela likandunankulu wesizwe inkosi uChiliza, amakhosi aseNdlunkulu, abahlonishwa ongqongqoshe, ungqongqoshe uKaMadlopha Mthethwa wezolimo nokuthuthukiswa kwendawo yasemakhaya, nongqongqoshe uSimelane Mngadi wezempilo kanye nongqongqoshe uReverend Zondi ewezokuthuthukiswa komnotho, ezokuvakasha kanye nokongiwa kwemvelo. Amalunga ePhalamende kuzwelonke namalunga eShayamthetho KwaZulu-Natal, abahlonishwa imeya, abatwana baseNdlunkulu, o-deputy mayor no-speaker, labahlonishwa amakhansela, abasebenzi bonke abakhona, abeyindaba, amaphoyisa, izintombi, amabutho, omama abasibhekele iy'ntombi, abahlobo bethu abakhona ababaluliwe manje engifisa ukuba hlangalezwe ngingabaphindi ukuze ngingenzi iphutha. But I wish to exceptionally acknowledge the visiting king. It is with my great honor and privilege to warmly welcome all friends of the monarch from across South Africa and from abroad to our beloved province of KwaZulu-Natal. We welcome you to the Zulu Kingdom, a land of rich heritage and enduring traditions, the proud home of kings and queens, and of brave warriors, men and women, whose spirit continues to inspire us today. Our province is also blessed with natural beauty, from the majestic mountains to the rolling valleys, from the golden beaches of the Indian Ocean to the wilderness of the Big Five. Truly, this is a land where history, culture, and nature meet in harmony. We are deeply honored by your presence, and we trust that your time with us will strengthen the bonds of friendship and deepen the respect we share for our monarch and our heritage. Silo somhlaba, okwamnamuhla akuningi ngaphandle kokuthi ngiyazi ukuba amehlo ethu onke abheke emlayezweni esowuthulelwa isilo somhlaba. Ngifisa ukuba ningivumele ekuthini umkhosi womhlanga kumele kube ngoweyinkulumo eziningi. Amehlo ethu sonke ngalezi nsuku zomkhosi kumele abheke kosingaye intombi zomhlanga. Zilapha nje lezi ntombi, kazizile komunye umuntu, kepha zize enkosini yomhlanga, isilo sohlanga esiluhlanga lezwe. Sengathi kuyizolo, silo somhlaba, lapha wethula esizweni inhlelo zakho ngobukhosi. Usuku kwabe kungumhla ka-29 October 2022 einkundleni iMoses Mabhida. Kulezo zinkumbi zabantu, silo, wamemezela ngalokho owakubiza ngeinguquko eyinqala. Wayenza ukuthi ukuya phambili ubukhosi oyinhloko yabo buzovula amasango igodlo ngenhloso yokusimamisa ezokuvakasha KwaZulu Natal. Lokhu esikufakaza namuhla lapha kuqala ikhasi elisha lomkhosi womhlanga ohanjelwe esigodlweni. saseMashobeni kubukeka kukufezeka kwaleso sethembiso. Ngiyafisa, Silo esikhulu, ukuba ngiphawule ukuthi isinqumo sesilo nephupho lalendawo ngiseseka ngokugcwele futhi ngiyibona inhle kakhulu, ifanele ukuba njengohulumeni sisondele sizo-investa kule ndawo lena ukuze le ndawo ithuthukiswe, ukuze imikhosi elandelayo ifike le ndawo ithuthukisiwe kusukela manje. We are committing as the provincial government to invest in this area so that we upgrade the infrastructure, the access and the infrastructure that is used for the ceremonies. Even to the palace itself, we are committing that we will invest because, Silo Somhlanga, usukhombile thina njengohulumeni okwethu ukuba senze njoba seseke iphupho lesilo. Ngiyafisa ukuphawula ukuthi esizweni lokhu kukuthuthukisa umnotho walendawo, lokhu kukuthuthukisa ezokuvakasha kule ndawo. Ngakho kufanele siyiphathe kahle ivakashi, kufanele sigcine le ndawo inokuthula futhi inozinzo. With those words, ngiyafisa ukuba ngenze, Silo Somhlanga, lokhu acele ukuba ngikwenze umhlonishwa ungqongqoshe ophethe uhlelo, ukuba ngikhuleke, Silo samabandla, kwisilo sethu uZulu omnyama, ukuba sibe namazwi kithi sonke, ngoba sizwele inkulumo yesilo namhlanje sonke. Ingakho ngiyinqamula nje neyami, ngoba okukhulu, Silo esikhulu, ukulalela wena namhlanje, akubona ukukhuluma kwethu okukhulu namhlanje. Ngiyafisa ukukhuleka, esilo, ukuba isilo sikhulume nabantu baso. Wena wendlovu, wena wendlovu, bayede! Ukuze ekhanda libanzi ngekwama.